Winganeza uthempela zilishobele iciko likaMaskandi selidinga ke udokotela wengqondo. Bafowethu impela phambi masigibela udaba. Ngicela bangeni bengelele yona ngemboso sithi MTV sithi nje mawusaqala ungena yona i-channel akwenza kulungile. Uciphize usubscribe nawo notification bell. Kwanza uzithola zonke izindaba ezishisayo nazo ezitrendayo. Hayi winganeza uthempela zimshubele umculi kaMaskandi njengoba ke esephumele kubala ngokudinga ke udokotela wengqondo. Bafowethu impela ke uyaveza ukuthi ke usedlule ke ezintweni ke eziningi kanti ke namba phela ke nabo ke abalandeli nabathandi ke bomculo njengoba ke befuna ukuthi phela angene ke e-studio ke ayokhipha yona ke ingoma. Hayi ke winganeza uthempela sibona lapha ke uSimomoza ke ubhekeni ke weinsizwa njengoba ke esephumele kubala yena ke lomculo wathi cha impela wena ke awudinge dokotela wengqondo into oyidinga nje uthi nje uthathe wona ke ugoloko uhlabe istifu ubese uyabhodla uphumile ubala ilokho nje kuphela wena ke okudingayo hayi udokotela wengqondo. Uma uthi impela ke awunaso isibindi sokwenza lokho hayi mani awuxhumane noBobo akunize sona isibindi uzobona ke emva lakho uzokhuluma uze ukhiphe sona ke isibibithwane ubhodla. Hayi ke winganeza impela ke usho njalo phana ngoSimomoza ubhekeni ke weinsizwa elicha impela ke bonke ke abaculi engazi ke sokuyisona ke isikhathi sokuthi ke babhodle ke baphumele ke obala njenganaye ke uBobo umfana webhiki. Hayi ke winganeza impela ke zinjalo ke izindaba ke besiniphathele zona yona ke imboso sithi MTV kodwa thina ke sithi nje ake sehle ngobona idibane yona video elandelayo.